Ngibingelele nginamukele bathandi nabalandeli be-podcast yethu iMaskandi Talk Show. Ngibingelela uSlo mfo wamtshalo ukuthi umfo wakho uza stimela samalasha umfo wakho uthazi parcel. Ngibingelela umtshalo ngenamoto madoda ukhiqikhaqa ngena ngimingene kwenje ngamajilo kusomthangala wegwiliza semlazi. Nginibingelela ke namhlanje kuyilelo langa njengoba nginithembisile nangeviki ledlule ukuthi namhlanje sobe siphethe elinye iqhawe ngempela ke namhlanje siphethe iqhawe la ngempela kuyiqhawe ngisho igama lalo. Siphethe iqhawe la komenziwa ke ngani zakwethu namhlanje okuyinsizwa le engeke ngizihluphe nje nokuyibuza isibongo ngoba vele igama lalo liyangitshena ukuthi umfo kabani lona. Cela ukunikeza ithuba mfana ngithi ubingelela abantu. Ngizodlulisa ukubingelela kubo bonke abalandeli nabathandi bomculo kaMaskandi. Unibingelelayo iqhawela komenziwa. Qhawela komenziwa awusuka madoda. Menziwa ngizokubuza nje imibuzo noma ngiyazi impendulo zayo ngoba ke phela mina siyazana konze. Kodwa ke senzela umbuke esekhaya ukuthi azi ukuthi masikhuluma ngeqhawela komenziwa sikhuluma ngobani. Ukhona umuntu ongazi ukuthi abakomenziwa bakobiyela. Kodwa ke asithathe umbukele esekhaya ukuthi masikhuluma ngeqhawela komenziwa umfo kabiyela kuphi nendawo nokuthi ufika kanjani la endimeni yomculo kaMaskandi. Masikhuluma ngeqhawela komenziwa sikhuluma ngoDumsano kabiyela oLundi okhulele endaweni yakwe sakwabiyela obuka. So ngokuhamba kwesikhathi ke sabe sesimuvela oLundi. So ngisuka oLundi lapha engisuka khona. Usuka oLundi. Ngingudumsani okwabiyela ngingusijula elinye lamagama wami futhi. Kwenzeka kanjani ukuthi usuke la kugcwele khona abantu bakobiyela bangani obiyela uzubale kuyoLundi njengoba phela mawuthi usuka kwesakabiyela usuke endaweni eright impela ukuthi kufanele ngabe uhlala kufanele ngabe usuka oLundi wasubuyela kwelakini kwesakabiyela manje kwenzeka kanjani ushiye kwesakabiyela bese uyoLundi. No kuyenzeka nje noma ngejwayelekile kuyenzeka indawo mangabe ukhulele kuyona ufise sengathi ungaze uyazi enye yeindawo ikakhulukazi ngoba kukwesakabiyela nje kule ndawo indawo efana nekithi noma ngihambaphi ifana nekithi kusho ukuthi ngakayazi impilo yakwezinye indawo ngakufisa ukuthi ngiyazi ngelinye impilo yakwezinye indawo ukuthi kuphilwa kanjani. Isikhathi esiningi menziwa umuntu bengabe shiya indawo yangakubo ukuyenzeka ukuthi uthathwe yila besuke sesibathathile athi mina hayi ngeke mina ngifuna nje siyokwakha endaweni ethile manje mhlambe umbuke esekhaya uyazitshena ukuthi mhlambe ingwenya le ukhona osayidonsa wathi hayi asambe siyolundi mhlawumbe akubona nje ukuthi uyazithandela ngoba basisusa emakhaya siyabalanda emakubo size nabo emakithi kodwa banayo ipower futhi yokusisusa emakithi sizithuke sesiyokwakha ndawana thizeni ufike kuthina zochaza ukuthi hayi nami uLundi ngiyalithanda kanti owalithanda uLundi wadozwa. Hayi khona kunjalo kuyenzeka cha mina ngasuka nje nobaba impela angiphumile ekhaya ngasuka nje nobaba impela ngoba namanje ngisengaphansi kwakhe ubaba. Yebo. Okay. No asibuye ke size la mfowethu asibuye size la emculweni. Ufika kanjani la emculweni ngoba umuntu nomuntu uba nomlando wakhe ukuthi hayi mina ngangilandela ubani noma ngangigida kubani abanye balethwa ingxabano uthi mesexabene nomunye abona ukuthi yazini ukuthi ngivele ngicule ngeke ngidlale lo. Abanye batshenwa ukuthi hawo yazi wena ubani nje uqiniso uwena mawungase nje uthi uzimele yini ungazimeli indoda mhlambe kade umuntu usingamazi. Yebo kunjalo ikakhulukazi vele abantu baphuma kubantu abathile kodwa cha iqhawela komenziwa lindoda nje eyimele elakhula lithandela nje Maskandi engathi ikakhulukazi oMaskandi lesikhathi esiphambilini ngangithanda kakhulu mahawukela. So ngilalela lento ngiyithanda lento ngagcina ngiba nesifiso sokuthi ngelinye ilanga ngakwazi ukuthi ngiyenze. So kwangifikela ke emqondweni ukuthi ngiyenze yagcina yenzekile futhi angaze ngibe ando omunye umuntu. Awukazi ube ngaphansi komunye umuntu. Lento yokufika emculweni ngiyafisa ukuthi ke ungibeka isithombe umbuzo lo engingawubuza nombani. Ukuthi mawuzongena emculweni kwenzeka kanjani? Ubuka isikhala ukuthi kuba bonke laba abaculayo akekho ucula lendlela engafike ngicule ngayo noma usuke ubone indlela ukhona osuke ecula kodwa oyibukayo ukuthi mangizafike ngiyithi nje lapha uyayishaya yena kodwa shoda la mina ngizafike ngifake khona because angicabanga ukuthi ungangena emculweni ubone ukuthi hayi banayo yonke lento engiyicabangayo
Ngiyacabanga ukukhona la kusuke kushoda khona ngokubuka kwakho. Lo mbuzo lo nzima kodwa ngizowuphendula. Awutibile ngabama awutibile. Cha ngicabanga ukuthi ungena emculweni komuntu izathu zakhona ziningi zehlukahlukene futhi. Umuntu nomuntu unesizathu sakhe kodwa njengakuphawula kakhulu ngami njengeqhawe la komenziwa kwaba ukuthi sekufike isikhathi sento okudala ngiyifisa ukuthi ngiyenze ngafike ngayenza ngoba kunento okungelula ukuthi uyiqondisise kahle uma ungakaze uze wenze lutho. Ngeke ngizwe ngabanye abantu bethi kwezinye zayinkoma zami ngicishe ngiculisa okukabani lokho mina ngingakwazi uthola ukuthi mina ngazi kuyizwi lami nje futhi ngiculisa okwami nje yabo. Hayi futhi noma ungacula nje ngaye kunapho ngoba phela makufanwa kuyafana ucishe kufane ngoba biyelo lapho ngwakhona so into nje enjalo so izathu ziye zehlukahlukane zona. Khona umuntu ongakusebenzisa ukuthi ubone isikhala sokuthi engagijima evale lapha khona nje ongena ngokuthi sekufikele isikhathi salento akade ifisa yebo iloku imgquba yebo ngifuna ukuthola ke la inkabi yami ukuthi asingayixoxi kakhulu ngoba awusona isikhulumi kahle hle ungumculi asenzeleke umuntu osekhaya ukuthi masikhuluma ngeqhawe la komenziwa ngoba sekwi platform la yokuziveza nokuzithengisa kubantu masikhuluma ngeqhawe la komenziwa sikhuluma ngomuntu othi mangabesho usho kanjani umfoka biyela makuthiwa uyasho ngifuna nje ungidonsele umucu nje odwa owaziyo ukuthi mangeke ngasho kanje ngisuke sengisho khona impela odwa nje unihalamsi mangabe sekufike lapha eqhawe la komenziwa kunengoma ethandwa kakhulu abantu eyaphuma ngo 2020 yebo yaphuma kuvaliwe ngeCovid yebo yaphuma nje lapho kwase kuvalwa izwe eyathandwa kakhulu abantu ethi amacalami ngamacalami baba ngiyazisa emhlabeni baba awu ngamacalami baba ngiyazisa emhlabeni baba awushwele baba kwakungenhloso bayedelela laba bantu awushwele baba kwakungenhloso ongitethelela nami Nkosi ingamacalami ngawenzayo emhlabeni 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 yona ngoma yathanda abantu kakhulu leyo ngo2020 ongeyona ke le esiphethe namhlanje ekungeyona le ongeyona ukudlokusha lokho sikuphethe namhlanje yebo noma kungekusha ngoba kwangonyaka ophelile kodwa nje khona esisagcine ngakho yabonke abami nje ububhizi uyibiza yebo ngizwa ngifikele ile ngqondo yokufudumeza yabo ngilalela isigqisa lengoma njengoba uyibiza nje sengiwakhe ngawaqeda wama backing sebengizowafaka la ngizofika ngithi manje ngiyabona ngizawafaka ingoma engeyona ngofaka ngeindlela kodwa uba kuthiwa nami ngumculo bese kuzoyithatha ngiyoyifudumeza uzobungalahlile baningi abami ngokufudumeza vele khona indimeni kuyagawulwa uzobulandela abayi kodwa ke usalapho dabeni lokufudumeza mina umuntu ofudumezayo ngiyamgxeka kodwa ngiphinde ngingamgxeki ngoba usuke sefana nomlandelo ophumela obala ukuthi bowucule kahle yebo kunjalo kodwa ke futhi uphinde futhi abe nako ukudelela ngoba uzolungisa ingoma yakho kusho ukuthi utshela abantu ukuthi kufanele ngabe washo kanje wenza kanjani ukutwist ingoma engayicula ngayiqeda bese wena ufike sowuqhamuka nenye indlela khona kukaningi impela kukaningi ngoba kuye kube ngcono mhlawumbe ezifudumeza kanti uqale kuwe ngoba kusokukhomba ukuthi uyakuhlonipha mfowethu asibheke la ngifuna ukuthola ukuthi ubani oke wasebenza naye la emculweni kaMaskandi ngoba le album oyiphethe akusiyo yokuqala ubani oke wasebenza naye wafeature or wazi ukulanda wazi ukufeature engiye ngasebenza naye kule album oyenye insizwa yasobuka
omagwaza ebizwa ngosokhexe. Okay. Ikhona kwezinye zeingoma lapho. Kuwo lo msebenzi. Kuwo lo msebenzi. Wayilanda yini lo wayizwa kuyona wabona ukuthi hayi usokhexe uzofika hlale la. Insizwe simkantshubomvu emculweni eculile nje impela esikhathini esiphambilini kwase kuba ukuthi ke mangitenga ama company besiza kakhulu abaculi yagcina lehla izinga layo. Uyagcina lehla. Yebo. Mfowethu ngaphambi kokuthi nje siqhubeke ngifuna ukukhumbuza umbukeli esekhaya ukuthi subscribe lapha ya ku channel yethu. Subscribe lapho umbukeli nje kuba usabukile nje usubscribe ku Maskandi Talk Show. Sithi ke siqhubeka nezinsuku ezinye namanye amaqhawe ube wazi ukuthi sekulula ukuthi uvele ubone ngoba mangabe sewusubscribeile usuke sewuthola i-notification ekutshena ukuthi namhlanje sihlezi nobani ngasiphi isikhathi. Ngifuna ke sibheke la menziwa. Njengoba nje uthi usuka obuka. Yebo. Kwesakwabiyela. Yebo. Waya Olundi. Yebo. Olundi kuthiwa ikubokwe ngoma. Yebo. Indawo edume kanjalo nje kuthiwa hayi mawusho Olundi mahlabathini nawe ikubokwe ngoma. Yebo. Kodwa ke kuyikubokwe ngoma kanjalo awamaningi amaqhawe kaMaskandi mhlambe singabala nje few. Yebo. So angazi noma ubuke wabona ukuthi no ngokubuka ukuthi lapha Ulundi alifasile aliminyene kakhulu akufani nakulezi ezinye indawo ngazokuthi umuntu wasenquthu umuntu manje wasenquthu uvela udideke ukuthi konje ubani nalo. So ke ngifuna ukucheck ukuthi ubonile ukuthi mangabe ngiyiso Lundi ikhona into ethi ngizafike ngiqame futhi ikubokwe ngoma vele. Yebo. Kuyakusebenzela ke lokho mengabe uzofika ube umculo wakhona. Yebo. Mawuza nengoma nje sekuthiwa wasolundi vele siya nalelo flag lokuthi Olundi nje ikubokwe ngoma uvela ufike uthola iplatform ngendlela elula. So kuyakusebenzela yini kuba wasolundi? Ngingathi kuyangisebenzela kakhulu ukuba ngikwaSolundi. Noma endaweni mangabe umuntu ofikayo kuyona kungelula ngoba kubibikho lula endaweni ofikayo kuyona ngoba uhlale umuntu omusha esikhathini esiningi kukho konke okwenzakalayo khona. Kodwa nje kuyangisebenzela ngoba umsebenzi wami oqala ngiqale ukukhipha sengikhona. So yebo, so kusho ukuthi ngoba ngaziwa nje ilawo abantu abangaziyo bangazi ngolundi ngoba ngikwenze sengikhona. Unje olumahlekishiki kuthiwa lengamahlekishiki lahlikizwa yini mambokandini. Mfowethu ngichecka ilokhu njana isikhathi unaso emculweni asiside kakhulu. Asiside kakhulu kodwa ubile nayo inhlanhla yokubreaker ukwazi ukuthi ufike usheshe waziwe. Mina nje nginesikhathi ngikwazi impela. Angazi ke noma waba nalenhlanhla yokuthi uxhumane nobani khona abanye abantu esibazi ngoba saza abantu. Yebo. Singazi bona futhi singalindele likhulu kodwa sithi hayi ngoba uapprove ubani hayi kusho ukuthi hayi ikhonte khona. Kodwa ke ngenhlanhla wathi mawufika mina ngakulalela keze ukuthi hayi no akalethwanga uxhaso. Ikhona lentazanayo. Yebo. So uma ubheka ngendlela ekuminyene ngayo kuMaskandi kuminyene kukhishwa singile usuku nosuku futhi mawuke wabamba itrend umuntu uyibamba iviki mawuqede inyanga usukudonse kakhulu. Yini ke le eniyenzayo ukuthi nikwazi ukubamba itrend nakuba zikhona izinkunzi ezingaka ezinkulu ngoba phela bakhona abantu ababanikazi begama la kuMaskandi. Yebo kunjalo. Kodwa yini homework umuntu azinika yona me studio ukuthi yabo mangishaye ngathi or mangizeka nje ngizokuphuma nalento. Yebo, cha ngicabanga ukuthi into eyenzakalayo nenikeza isibindi sikhulele emakhaya sakhulela emsizweni. Sigida ingoma sikwenza ngokudlala ngishinduku. So uyabona ukuthi noma ngakuthiwa izinsizwa zingakanani noma ngakuthiwa zihlabana kanjani kushameni noma ngengoma kodwa lokho akukwenza ukuthi wena uzothi usuzohlala kini ungaphumi ngoba obani bahlaba kakhulu. Kusho nje kwesaba omunye umfana into esingenayo leyo iyo into eyenza ukuthi leyo ukwazi ukuthi noma ngathiwa khona inkunzi engakanani kuMaskandi kodwa ngoba ngiyinsizwa ifane ngitholakala phakathi kwezinsizwa ngaso sonke isikhathi. Uyayathi umalume usebenza elokhunjaneni kulento zamakhansela
athi angifuni makuthiwa kubalwa amakhansela kulezi indawo ngingabe omunye walawa amahlanu so ke mangizama ukuconvert impendulo yakho iya entweni ethi noma ngathi abakhona abangaphambili kodwa uyafuna ukubalwa kwabazobalwa noma ngabe bangakhike kodwa nje alibe khona noma ngabe usabanga phambili yebo kunjalo nomfethu ngiyathokoza kakhulu mbukeli usabukele lapho ekhaya ungakhohlwa njalo ukusubscribe lapho ku YouTube channel yethu Maskandi Talk Show uchofe nje usubscribe kuyoloku nje kuqhilike njalo mengabe sisebenza uyohlala ubonile njalo ngoba sisane tender ende kakhulu samningi kakhulu umsebenzi ziningi insizwa ziningi inkunzi saza lokhu nje sidiphile so menziwe ngifuna ukuthi singenela ke mfowethu ekuthaneni umculo wakho ubona uhamba kanjani in terms of imarket ukuthengwa nani umculo manje sowuthuthukile sowungene kulento zama online and stuff angazi basakhona kodwa abantu abathi bafuna ama CD ikakhulukazi nje la emculo nomabhinqa siyakholelwa ukuyiphatha ngesandla ufike kwama imayi uzoyiletha ufike workshop eThekwini uzoyiletha sishute nayo siyiphethe ngesandla ukuthi ke sithine sakho strategy kanye nenkampani yakho mangabe kuziwa ekuhambiseni umculo kubantu engakusho ngathi noma izinga lama CD selehlile esikhathini samanje kodwa futhi khona abayibekhala ukuthi bona basawafuna so kusho ukuthi siye senze ngendlela yonke ukuthi laba banesifiso sokuthi kumele bewathola bagcine bewatholile bese suthatha futhi siphinde siufake futhi na online uyatholakala online abantu abaningi kakhulu futhi abawutholayo online ngoba sifuna ukuthi sibalance ukuthi wonke umuntu odingayo ekhona ukuthola ngendlela ngoba khona umuntu ozozwa ingoma eyithanda uthotha kakhona ukuxhumana nathi noma ukudibana nathi eze ukuthi engayithola kanjani kodwa mangabe enalo mqondo wesimanje manje mayengena nje online ufike yithola kanti babhilitile nabantu bako WhatsApp ikhona into enginokuyibuka yenzeka kunokudelay ukungena kwengoma mhlawumbe koma online thothi basazibambile angabuka nje komunye walabacula sebethe ukuba bakhulu mhlawumbe kwaphela iviki ingoma engazifakile online so okuyinto eyenza bashesha abantu kuya kulo WhatsApp ongafuneki ngoba manje asikwazi ukuthi uhleli unazi ingoma zomuntu engezifunayo akazifakile online bengabe ngiyakwenza ukuthembeka ngiyozidownloada khona or ngiyozilalela khona kodwa manje ngoba akazifakile kuyangiphoqa ukuthi ngithe indoda ungiphushele ngoba manje abantu mangilokhu ngizwa bethi yabo so ngizama ukuthi ukuveza ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi azibe khona online ukwenzela ukuvika lo WhatsApp osowuxake kangaka ngoba manje ngenkathi zigonqiwe ukuthi hayi ake kube ama CD sizaphushelana ku WhatsApp yona nje ingozi engiyibukayo leyo amaqhawe angayinaki kakhulu ne managers akhona kodwa ke asihlule lapho ngiyala ke manje edabeni lokuthi indlela esekwenziwa ngayo imali nekutholwa ngayo imali kakhulu eyama show ama performance tonton ukuqashwa nje nokuyinto engiyibuka ke isabalakile kulezi insuku hlezi kunama show nje akabaphakathi neviki uzwethi umuntu ngisendaweni ethile so ngifuna ukucheck ukuthi kunjani izinga lokuqasheka nanokuthi lento yeni yokuqasheka incike kubani kumculi noma kumphathi nje awuzama ukungihlambulula lapho engakusho lapho mfowethu endabeni yokuqasheka iyona indawo ethanda ukubanzinyana ke leyo ngoba mawuthi uyabheka kuyasebenza lokhu ukuthi uphila nobani wazana nobani iyona nto leyo esicindezela kakhulu ke ikakhulukazi thina nje besisanda kufika endimeni iyasilimaza kakhulu lonto ngoba uthola ukuthi la kumele ngabe siba khona asitholakali uthola ukuthi kuzoqashwa abacula abathile kuleli viki mawuthi uyabuka baqashwa abantu abehlukahlukene kodwa abantu ababodwa lonto leyo egcina sisilimaza futhi egcina isibulala nomculo ukukhula kwawo ngoba ekugcineni kwakho konke into nento enziwa ikhula ngento entsha efikayo so ngesikhathi uvalela into entsha wena kusho ukuthi kumele kuhlale kuhleli into endala emehlweni abantu naphambi kwabantu lonto yasilimaza kakhulu ngoba ekugcineni kwakho konke ayikho into esingayenza ukuthi umculo besezingeni ngoba utholakala online nje shama number wethu wathola eingomeni noma kuma video asuke khona online kusuke kuyindlela ukuthi sitholakale kalula kodwa lokho kungenzeki uthola ukuthi kugcina uqashwa abantu ababodwa mhlambe eindaweni thothi zu5 kodwa mothi uyabuka ipost kuseyibula abantu bebela kuseyibula abantu bebela so lo nto leyo iyasilimaza ngathi ngalungiseka kanjani
ya injalo impela ibhlungu ke injalo singeke ke futhi sithi akushintshwane yona imbi ngoba iyabambezela kwabanye kodwa ke futhi ngoba manje sekwaba khona lento ethi ukumqasha kwethu ubani kuzosisela nani kulomcimbi kubhlungu ke kunjalo kodwa iphinde idale ingozi ethi kuphoqa ukuthi kulabacula abangakabikho abazocula njengalaba bonke nje that's why sinestambu esodwa soshuno wodwa manje emculweni ngoba umuntu uvela abuka abona ukuthi mangisho ukuthi ngasho njengobani hawu ngibone eqashwa ngithi thi why sekukhona abantu abathi hayi lo shuni imdala ungazi ukuthi makuthiwa umdala ushuni ushuthi akucula into efanayo ke ngoba ushuthi ke nangu ushuni odlisayo enye izinto engibuye ngibona ukuthi izoshaya futhi iyashaya kakhulu la emculweni kulungileke ishaya injalo siyoyihlakula ngelinye ilanga kunemicimbi ke ebamkhulu ebakhona esuke nje iqasha abanikazi bayo akusiyo yamaqembu epolitiki ukufika kuphushwa amarally nani leyo mcimbi ke iyona ebukeka ngazothi imikhulu iyona yobani manje kubantu abalingana nani angisho ukuthi mavukaneni kodwa ngoba anikho kulabo abasekhaleni iniphatha kanjani lento ukuthi ufika ekseni makuthiwa izodla makuthiwa nje wena umenziwe kuthiwa izodlala ufike ekseni ngabo past 11 singakafiki thina ozojabulela ukuthi sikubone ngoba kufanele ukuthi kufika lesasikhathi kube sekudlala obani laba kade sisasihlezi sibabuka futhi vele lithine lakho ukuzama ukubhekana naleya nkinga ngoba inkinga leyanto futhi eyokwenza ukuthi omncane ahleze emncane njalo ngoba isikhathi esiyiquality sinikezwe oyedwa lo mbuzo ujulile kodwa ngizokuphendula inzima kakhulu indlela okwenza ngayo emculweni nokusetshenzwa ngayo kodwa lokho ukuthi ngiqashwe ngiyodlala ngo12 ngithi noma abantu bengakahlangani basuke bengakahlangani ngendlela kodwa ngithi kungcono ukunokuthi ugcine ungasebenzile ngoba phezulu kwakho konke osuqashelwe khona ukuthi uyodlala ukuthi udlale ngasikhatsini ngicanga ukuthi lokho akumele ukuphazamise kakhulu emqondweni ngoba isivumelwano seni ukuthi kufanele ube khona uzodlala ukuthi mhlawumbe ngafeke kube wena oqala noma ungadlala kuseni noma ungadlala kodwa uma ukhona ukudlala ngoba kuye kwenza kweminye uqashwe ukuthi egcina uthotha udlala so ukudlala labo bantu noma lelo dlanzana okhonile ukuthi likubone ngaleso sikhathi ngicabanga ukuthi kusuke kwanele akusho ukuthi kufuna uzuziveze kwabangakanani into ebalekile nje ukuthi uzivezile wabonakala yebo ngoba ngesikhathi udlalele lelo dlanzana kusasa noma ngenye inyanga uzoqashwa kwenye ndawo phinde udlalele elinye labo bantu njalo bagcina sebenza okunye empilweni yakho ngoba bayakwazi bayaqonda ungabusakhale lo ukuthi ufuna ukubathola sebephelele khona la okuzoveza khona ukuvele fanele bathole sebephelele mfowethu sineyinkunzi la emculweni kaMaskandi noma ngingazi ukuthi singakhi kodwa nje makuthiwa uyaqoka mhlawumbe kuzona noma ubani le officer ukuthi engathi ungasebenza naye cha mangingakhuluma nje iqiniso kulaba bafowethu abadlalayo umuntu bengisafisa ulokhuza naye kuba ubhuti uThokozana osomnandi yebo yona ndoda bengisafisa ngeke ngazama ukufisa ukuthi ngisebenze nayo kwaba khona izinto ezisiphazamisayo nje nesimo sokuthi ke mangabe nenza umsebenzi ikakhulukazi unyaka masiyophela kanje uthothi kusuke sekuminyene kakhulu isikhathi sesingasenaso kahle ngase ngihlela ukuthi hayi sesizobuye sibona ngiyakuzwa ukhetha usomnandi ke insizwa engadlulelwa isikhathi lokhu yaba seyintweni ngesikhathi sontanga bayo ogcwenza no Bhekmuzi kuza ngapha ayidlulelwa ayilokhu nje ikhona futhi inesibhaqo egengeni kodwa ke angazi ukuthi mhlambe ungiphendule kanje ngoba ukhetha yona ngempela noma ufuna ukuthula nje ngoba ukhona impendulo ubona ukuthi
hayi akuzuba ngamsindo la ngoba siphile ezweni lomsindo kwethu siphile ezweni lomsindo kodwa phela bengingeve ngisho ukuthi ngikukhethisa inkosi yini mangisho kanje bengisho nje kodwa ukuthi ofisayo ukusebenza naye kodwa ke ngoba ukhethe usomnandi cha mfowethu ngiyakuzwa asikhumbuze umbukeli ke lapho ekhaya ukuthi angakhohlwa ukusubscribe lapho ku channel yethu madoda iMaskandi Talk Show kwenzela ukuthi njalo mangabe siphethe amaqhawe afana naleli uyoloku nje kulula ukuthi uthola ama notifications wethu usibukele usilandele njalo mfowethu asenzeke nje ngoba noma niwabhala ama CD wenu ukuthi nitholakala kanje kodwa kubalekile ukuthi uzisholo wena ngokwakho ukuthi umuntu mangabe efuna umculo wakho ofuna ukukulandela sekwaba khona ama social network o Facebook and stuff ukuthi umuntu ofuna ukulandela iqhawe la komenziwa ulilandela kanjani nofuna ukulithola ke ocingweni mhlawumbe ofuna ukuliqasha liqasheka kanjani ngathi nje ingoma zeqhawe la komenziwa ziyatholakala lapha mawungena kuma online ubheke iqhawe la komenziwa suke seziveza nje bese itholakala ingoma mangathi wakhona umuntu onesifiso sokuthi mhlawumbe ufuna ukuxhumana nami qobo inamba engiyisebenzisayo ithi 060 58 15463 inamba leyo ngitholakala kuyo noma yinini makuthiwa khona umuntu mhlawumbe osuke efuna ukukhuluma nami ngaleso sifisa afuna ukukhuluma ngaso ikakhulukazi esiqondene nomsebenzi ikakhulukazi ngiyayithanda leyo ukuthi ucacise ukuthi ikakhulukazi esiqondene nomsebenzi yebo ngoba sinabalandeli la abalandelela ukuthi engathi angagcine ngaseyena umlandeli kuphela engathi ngigcine iqhawela komenziwe nje futhi engasakubizi nangeqhawela komenziwe bese ngibiza ngeligama lika mama angithi manje usenobuhlobo obungale bokuthi uyakulandela lele ngibizwa ngale ekhaya manje labo bantu abanjalo ngiyacabanga ukuthi nje ubucacisile wathi udabeni lomsebenzi ukuthi hayi singaxoxa kodwa umsebenzi kulena udabeni lomsebenzi yebo no wethu ngiyezwakala so ngalawa mazwi mhlawumbe umbukeli esekhaya uyazibuza ukuthi usho kanje ngoba seyithathile yini indoda engathi iyaphuma ediphini cha ekuthatheni angakathathi ngicanga ukuthi bazokhumbula ke abantu abaningi ukuthi ngoba sikhulela kuleli yazwe nje asikholelwa ekuthenini sithatha ingane zabantu sizoyibeka emakithi kungakenziwa imfanelo ezifanele thina sasuke sazalwa kuleso sinto esijulile futhi esiqinile futhi umthetho awujiki awushintshi noma ungayapi yebo kunjalo nje no right mawenza njalo ngoba sinamaqhawe amaningi asebenzisa iadvantage ukuba amaqhawe yebo ukuthi nje ngoba ke soyiqhawe la komenziwa uyaziwa uyacula ibuhle lensizwe madoda itube esilingaka ingane zifuthi ziziphonsa abesasebenzele leyo advantage kumuntu uthola ukuthi hayi inkunzi ayisazingeli nje seyilinde inyamazane ezizoyishayisa uyabo so mangabe uyichaza kanje ukhombisa ubuqhawe ukuthi hayi la usho emculweni yebo kulolo hlangothi olunye olungale uzimele uyiphisi nje ngendlela yakho uyaphunyozingela awufuni into ezizozishayisa no kulungile ngiyathemba ukuthi bezwile ngoba phela manje banako lo ushuni uma nami nje ngingenamoto nginje kodwa khona nje abantu abayihuqa emntwini ongenamoto ubona ukulandelela liganyana hayi kahle mfowethu no mfowethu ngifuna ukuthi ngaphambi kokuthi siphethe la ngiyaye ngibe nento ethi mengabe sivakashele umuntu la kuyenzeka mhlawumbe imibuzo yethu iphume eceleni kwenkulumo oboyiphethe yabo ongathola mhlawumbe unesimemezelo engabe yini kodwa manje ngimibuzo enginayo iformula ikuvuma ukuthi ukhulume leyo nto so ngizama ke ukuthi makuukuthi mhlawumbe ikhona indawo esingayihlakulanga uyibona ukuthi isele bengingakunika lelo thuba uthi nje bese ke siyovala yebo cha ngiyabonga ukuthola ithuba noma ngekho lutho olutheni noluhlukile kodwa nje ukuthi nginxuse abafowethu abangabalandeli baka Maskandi nginxuse kakhulu uzwano nothando ngoba esikhathini esiningi esikwenzayo asizenzeli thina kodwa senzela bona utholeke sekwenzeka izinto engeyizo esendleleni kahle uthole ukuthi einkundleni zokuxhumana sokhona ukuthuka kwabantu abathile sokhona ukudicelwa kwesithunzi sabantu abathile kungekho lutho olwrong
kuukuthi nje umuntu uvele phambi kwenu ngoba ewumculi efisa ukunenzela okuhle uthola ukuthi sekuba namagamana angekho kahle ebantwini ngoba ngicanga ukuthi umuntu osuke seyinkundla zokuxhumana noma nje umuntu nje okhona ukubona ukuthi kwenzakalana ezweni akumelanga ukuthi umuntu engenzele ukuthi akumelanga futhi uthole umuntu esefanele sithi engazange eze kwenzela lutho esikwenzayo sikwenzela bona ngokothando kodwa kugcine nothothi iningi labalandeli abasinikeza uthando kodwa sithola inhlamba sithole izinto esingayilindele kodwa sisuke sithi senzela bona ngoba umculo noma benawo lawo maqhawe abo kodwa umculo umnandi ngokuhlukahlukana mawusuka la nje ungena emotini ekhaya kukancane ungadlala umuntu oyedwa uzofika ekhaya kodwa kuye kube kuhle ukuthi ushintsha ngokungefani so abasinikeze lolo thando ngoba sikwenza ngothando senzela bona nabo basinikeza uthando singathi sibanikeza uthando besinikeza amatshe lokho akukuhle angaze ngibe nalo lo bhadi lokuthi ngithuke ngalo ndlela kodwa ngiye ngibuke kube ukuthi oza kwethu ngingayithandi indlela okwenzeka ngayo abathatheka ngafisa nje impela ukuthi neke beyibhekisise leyo nto leyo beyiyeke ngoba iyona into right ngiphinde ngize lapha emsakazweni sineyinkinga ezinkulu kakhulu siyayikhipha ingoma siyithumele ngendlela okuthiwa siyithumele ngayo kodwa egcineni ingoma zithi ayidlalwe emsakazweni kodwa kunabaculi othothi mabekhiphe namhlanje kufanele ukuthi ingoma kusasibe idlala emsakazweni kodwa eyithi ingoma kuthiwa isesemshinini yezi kuphela unyaka ingoma engadlalile abayeke nabo abasebenzi bemsakazo ukuthi ekugcineni begcina sebekhombisa ngokusobala kunabantu abathile ababalekile kubona kunabantu abangabalekile kubona abadlali labantu ingoma bangasikhathi ejeth yena kunabantu abathile ababalekile uthothi kukhona abantu abaningi engibalekile kuba balindele ungize emsakazweni abalokhu befonela mina bebuza ingoma waye ingazi emsakazweni yabona ekugcineni uthothi ugcina usuphambana nabantu abakufonelayo bephusha ukuthi hayi ingoma engayi emsakazweni uthothi ingoma ikhona emsakazweni kodwa ayidlalwa yabona so ayinhle leyo nto ngoba ekugcineni vele iyasilimaza thina iyasibulala ngoba ekugcineni kuba sengathi abantu abalandela thina sigcwele ukudlala sifuna ukukhuthala ukuthi umsebenzi bewuzwe noma phela abafisa ukuzwa khona kanti isimo sabantu abathile abafeza inhloso zabo ngathi usalapho nje mfethu nginento ethi ngifuna ukukufakazela yebo omunye nizihambise kodwa uyabona mengabe ialbum yakho mhlambe inengoma ezu16 kukancane ukuthi zishaya zonke noma ngathi wazishaya zonke kodwa uyazi ukuthi eziphe iphezulu yebo bavele bayodonsa le eshaya kancane kunezinye angithi indlela ukucindezela ngifuna ukuya lapho ukuthi bakusaha impondo noma bekudedelile ukuthi uyolwa kodwa kuthiwa hayi asiyinike le mpondo engazi uthi uyazi ukuthi le album kabani inengoma ezithe ezama hate kodwa nje hayi bazizibe bakhethe ezinye uyabona nje lento okhuluma ngamfowethu into eyenzakalayo sibuke nje uyabona mawungalalala le ngoma uzoyidlala ingoma iziphele uze ukuthi okay kuyajikelwa la le ngoma ngebe ithathe serious emsakazweni isimo sokuthi le ngoma le icula into ekhona kodwa once kwazi ocula lento angathi iyinto engekhonyana yona into kwezogijima ibe phezulu ke idlalo emsakazweni ngeke ngisho ukuthi njengabacula abangobani kodwa nje kube yibona bazothwala phezulu ke kube sengathi manje kumele labo baculi abacula gitshela kube emakhanda akusingathi into obalekile lo yana yabona ngoba laba bashaya kanje ngoba laba thina sicula umculo wangempela laba kungeki umculo kube into nje ukuthi ayibe samahlakanyana kodwa kuMaskandi yona into ezoba yiguguga yabona yona ayizukudelay njengalomculo wethu emshinini yabo kukhushulwe nje yona izothola nje sometime lena yethi imculo kuthiwa hayi yes so lonto yasilimaza kakhulu no ibhlungu biyela ibhlungu kangakuthi ngike ngiqaphele bakhona abacule kukwazi ukuthi kuthiwe hey ubani uyapheka e-studio uyapheka ngaleso sikhathi iqhawela komenziwa liwudedela umsebenzi so liwudedele futhi liwusubmitile endaweni ezifanele kodwa sitshenwa ngomuntu osapheka ophekayo usimenzeni sifuna sekuvuthiwe nosekuphakiwe ngiya kulento ke ethi ninako ukungalinganiswa kuba ngazothi khona abaphusheka kakhulu kube khona abacinde yini usitshene ngomuntu ophekayo ekhona umuntu owephulile ngoba kufanele ngabe usiphakela lokho sekulungile kanti usitshele ngomuntu ozayo
uyabona ukuthi futhi nakhona mawusitshena ukuthi uyapheka kushuthi nje yihele thina kushuthi hayibo avele silindeleni manje uyabona ukuthi engabe usinikeza lento ekufanele usuzwiseni ngeqhawela kaMenziwa eliyikhiphile ungabikho kweqiniso yikho ngithi nje kuya ngokuthi uphila nobani wazana nobani leyo nto lo yasicindezela kakhulu no mfethu ngicabanga ukuthi ukhulumele abantu abaningi kakhulu kule nkulumo yakho ngaphambi kokuthi nje sivale njengoba sesizophuma nje ngikhumbuza umbukeli ke lapho ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe lapho ku channel yethu Maskandi Talk Show njengoba usabukile nje uvele uchofe usubscribe kwenzela ukuthi nangokulandelayo kuyobalula ukuthi siphinde sibe nawe bengabe siphethe linye iqhawe elisha mfethu ngicela nje awakho wokuphetha sesivala nje siphuma ukuzibongela mhlambe kwiMaskandi Talk Show nokubonga nje ithuba ingane zakwethu ngizoqala nje ngibonge kunina ngiyabonga utholela ithuba lokuthi ngikwazi ukuthi ngizoyiveza la ngikwazi ngizophusha umsebenzi ngibonge nje nenhlonipho ke engitholile neningiphe yona nami ngicabanga ukuthi futhi ngihloniphile ngendlela ngingazike kodwa nani noyikhulumela kodwa nje mina ngizodlulisa ukubonga okukhulu bafuthi ukutholela ithuba ngiyafisa ukuthi nangenye imini noma nangelinye ilanga ngiphinde ngilithola ithuba elifana naleli ngiyabonga nganza ukuthi ngiphinde ngidlulisa ukubonga wonke umbukeli ngekuphi nakuphi lapho akabuke khona sicelele bafuthi support ngoba konke sikwenzayo sikwenzela bona so ngicela ukuthi nje nisiphe uthando bafowethu niyeke izinto eziningi nisiphe nje uthando maningasiphe uthando njengoba kuphelele nisimele ngenhlamba bafowethu sanicela iqhawela koMenziwa insizwe yaphansi ondini olumahlikahlika edabuka le kwesakabiyela obuka siyayivala ke namhlanje ngani zakwethu siyayivala njengamanje uyaphuma umfo waguduza stimela samalahla umfo waphuthaza phasela awusuka madoda yaphuma ukhixa ikhaxa ngena kimingene kwe njengamajilo kusomthanga lawo egwiliza semlazi ngethemba lokuthi siyophinde sibonana ngesonto elizayo ngesikhathi esifanayo endaweni efanayo siphethe abantu abafanele ngani zakwethu ningakhohlwa ke njalo ngizoloku nginikhumbuze njalo ukusubscribe lapho ku channel yethu Maskandi Talk Show ucofe nje usubscribe ngesonto elizayo ngosuku olufanayo ngesikhathi esifanayo siyobe sikhona kuyo le ndawo